khona lolu hlobo olu 9% wepopulation nalolu hlobo olu 35% wepopulation. Abo lezo nhlobo lezi eziwu2 konke ezinokuyenza zinokuvele zithule bese zifikelwa yinto la ekhanda lazo bese ziyayenza without ukuthi zik-informe wena omunye on the other side. It's either ziyok-informalate noma zingak-informi at all. Why? Zibalekelani? Zibalekela ukuthi zizo-influenceka ngoba i-aura yazo vele i-repelling ayifune influence, yabo? It's very repelling. Zikwi-coconut shell, yabo? Labo ke babizwa ngama-manifesta bawu 9%. Laba bawu 35% babizwa ngama-manifesting generators. Lento yokumanifesta isho ukuthi they just initiate things out of their minds without nje ukuthi beze be-influenceke or what. They just think about something, they do it. And then when uyabuza how, mfethu, manje, I did it. Ungicabangile mina, benizokutshela after. But let me talk about those people ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha uthi ngizana noma yini, noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli yabona. Uthi ngiqale ngabo ke laba abangama manifestors. Labo abanayo sustainable energy, yabo? I-energy yabo ihamba in spurts. Ithi vu done khathele. Mela yo rest. Yabo? Ithi vu done khathele. Mela yo rest. Ayikho consistent and sustainable, yabo? It just here initiator, impactor, and then a deal. Funa ukuphumula. Uthola ukuthi mhlawumbe upartner wakho uyiyona imanifesta. Avela suke enze into without informing you. Asisho ukuthi icelani ilento i-permission ngoba ngeke icele vele permission. Permission for nina inkinga kabi. That is why you don't want to inform, because you don't want any influence or any permission. You want to do it ngoba sekufikile ekhanda lakho vele. So i-strategy senu kodwa nina ma manifestors